Ngathanda ukuthi ngibingelele ababukeli bangase bethole le video engiyenza namhlanje, futhi engithanda ukuthi abaningi bengathi bengayithola ukuze ezinye izinto sizifunde bakwethu, ngoba kubalulekile ukuthi izinto sike sizilandelele, sizifise ukuzazi, sizibuze nakubanye abazaziyo, othola ukuthi banolwazi olungase lusincede ezintweni esisuke sifisa ukuthi sizilungise. Igama lami-ke nguHlengiwe Isibongo ngokwambotho. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngike ngichaze into esihluphe kakhulu abantu abaningi emakhaya abahlala kuwo. Uthola ukuthi abantu bazoke bephume beye kubona kubantu bebheka inkinga abanazo emindenini yabo, kanti idlozi labo libatshelile into iphambi kwabo, kodwa uthola ukuthi umuntu uhlulekile nje wanganaka ukuthi cha, idlozi iyona ndlela elikhuluma ngayo lena eyenzakala lana-ke. Okusho ukuthi namhlanje sizokhuluma ngezinto ezivezwa idlozi emizini noma emakhaya noma emzini womuntu nemzini yabantu laba behlala khona ngokuhlukana kwabo-ke. Ake ngithi ungumuntu wesilisa ozama abantu besifazane ngokuthi azama ukulobola, mhlawumbe azama umuntu wesifazane athandana naye, azama ukumlobola, azame ukwenza zonke izinto zibe zinhle phakathi kwabo ngoba ethi uzama ukuvusa ikhaya lakhe. Uthole ukuthi uzothi selobolile seqedile, hawu, umuntu ekade ethi bayasazwana abasazwani, sekonakelile. Aphinde futhi athole omunye kube yinto efanayo, aphinde athole omunye kube yinto efanayo, shuthi nje alobolele phansi, ingabi bikho inqubekela phambili. Leyo nto uma yenzeka kusuke kungasilona ibhadi bakwethu. Funa nje ukwazi lokhu ukuthi akusilona ishwa, kusuke kuyinkulumo elethwa kuwe, ilethwa yidlozi lakho ukuthi mfana awukwazi ukuthi wena uthathe umakoti ujombe thina, ushadelwe wena, ube wena uyingane thina sisele singaqedanga lokhu. Kusuke kunalabo bantu abanjalo abaphikisa leyo nto yakho othi uyayenza, and banawo amandla ukuthi lento bayiphikise, bakuyeke nje wenze uthi uma ufika kulesi sigaba leso sukusona mase yahamba umakoti, ingabi saqhubeka into osuke uthi uyayenza, uthi uvusa umuzi, ngoba bakutshengisa ukuthi nabo balobolana bafika kulesi sigaba. Semase kufika kulesi sigaba lesi, mase umuntu enze njani, eyahamba engaqedwanga. Iyahlupha-ke bakwethu leyo nto kakhulu. Uthola ukuthi umuntu uhambe ethi yena, hayi mina ngihlukene nalo muntu, angisamufuni lo muntu, hayi saxabana naye wangishaya kanjanjani. Ekugcineni kosuku uzohamba ashone lowo muntu, noma umzali, noma umzali owumama, noma umzali owubaba, kodwa ngakusasa inkinga izosala nawe. Uzobuya bakwethu uthi usabhekele, uthi usazame lokhu, uthi ngoba ngithi ngenza kahle nje kwangalunga, cha, usekufuna ngenkani, ngoba into eyenzakalayo uthi mayehambe emndenini wala ayezale khona izingane, umndeni uthi no, hamba kini, usiyena wena umakoti wethu. Afike kubo angakwazi ukungena, uthi umndeni no, phindela la wazaliswa khona. Ngobani nabakwethu? Kusuke kufanele ukuthi ngoba usuze wakuqala, sale phela usuthatha isibongo sibe nje sinye nje kuphela salapho uzale khona izingane, noma salapho uzaliswe khona. Uma-ke umuntu wesifazane nawe uyakwenza lokho. Uthole ukuthi umuntu ingane yomfana yakhe isithi ifuna ukuzama ukushadelwa, noma isifuna ukuzama ukwenza lokho, uthole ukuthi akusathi nje nda, usevale ngayo yonke indlela, ngoba uma ngase ayiyeke iqhubeke ishadelwe ngeke aphinde asize umuntu, lowo muntu izinto zakhe azenzeki kahle, ngoba usuke lokho waba intombazane kanjalo. Yingakho kwabantu besilisa nabantu besifazane uthola ukuthi akuvumi uvaleke nje yonke into. Yilabo bantu abahambe kanjalo basuke sebekhuluma-ke, kusuke ngasekuhle njengoba umuntu ekade ekhuluma ngapha ethi cha, mina ngeke ngiyamshiya, angisafuni lutho ngaye, akumi kanjalo mangasekho. Uzothola ukuthi nje impela akusalungi kahle. Abanye-ke abakwenzi bakwethu, abakwenzi, uyathula nje kodwa uthola ukuthi
uyoza kwenze ezinganeni zakhe ezakho wena uyobusa uyizala ngaleso sikhathi, avale konke-ke. Cela ukudlula-ke. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uthole ukuthi umndeni uwodwa nje, uthole ukuthi akuzwana, akukhulunyiswana, kuyaliwa futhi kuyashawana, hayi indaba okudlala. Umndeni khona-ke bakwethu, imindeni enjalo othola ukuthi nje khona alipheli isonto ungashawananga, alipheli isonto kungakhulunyiswananga. Bayathutha iy'khwama, umuntu useyathutha, useyahamba, yena ngisafuna ukuhlala nalaba, sekudutshene, sekunjeyana, sekunjeyana. Kuningi okwenzekeleyo khona, kwenzeka into ey'ningi, kulwe nemisindo nje kuloyo muzi bafowethu. Kukhona lokho okungakuhle nami engikufisayo ukuthi uma ngabe kuthiwa izinto ezinjengalezi ziyenzeka, izinto ezincane, uthole ukuthi kuthiwa hhayi usibani ukuthi uyadelela. Hhayi, akukona lokho, akukona ukuthi uyadelela. Izinkulumo ezilethwa abantu abangasekho kuthina ngamaphupho, singaziqondi ukuthi ngabe basuke beqonda ukuthini ngaleyo yinto. Bagcina izinto-ke sebezifaka emakhaya esihlala kuwo, kwenzeka izinto ongacabangi ukuthi ngabe zizokwenzeka. Iyona ndlela abakhuluma ngayo. Abanye uthola ukuthi umuntu uthe mayefika emzini wakhe eseshadile, noma ngabe besifazane bashadile, uthola ukuthi usefika emzini wakhe wahlala, wasemva kalokho wabe engasazi iphathi kahle, wajola emshadweni wakhe. Ngaleyo ndlela lelo cala ligcina lihleli linjalo, okwenza ukuthi wena muntu wesilisa ozalwa lowo muntu, nakuwe uyobe usathe uthole lo muntu wesifazane umthole enza into efanayo. Mlobole uqede masevele enza kanjalo. Ngobani? Yicala elimile elingaphelile bakwethu. Lezi zinto bakwethu ngiyathanda mina ukuthi ngeke ngikhulume ngazo, noma kwesinye isikhathi ngeke ngimise amaphupho. Sike sikhulume ngazo ukuthi zixoxe emaphusheni lezi zinto lezi. Uma emaphusheni sigcine singazenzanga, singayinaki, zizokwenzeka ekhaya. Ake ngithi futhi uma uthola ukuthi awuzwanga kahle emaphusheni, kodwa buka phela isimo osiphilayo, uthola ukuthi kuyale. Uthola ukuthi abanye ikhaya nje linzima ukuthi abe nalo. Yinto eyenzeka leyo endulo emndenini emdala babe laba behlala khona, uthola ukuthi lize lichitheke ikhaya. Kuyenzeka ikhaya lize lichitheke, uthola ukuthi lowo muzi uphuza kakhulu uphuzo oludakayo. La ekhaya uthola ukuthi kuvutshelwa nje utshwala, indawo indawo zakudala noma imizi yakudala bekuba nje, uthola ukuthi umuzi njalo uhlezi ugayile umama wakhona nobaba wakhona nezingane zakhona. Yinto nje enjalo bakwethu. Abazalwayo kuba ngathi baba bangcono, kuba baphila nje kahle, basaziphethe kahle, banede bedlule laba, bathi mayesuka beyithathe lento bayifake kubona, ivuke kubona. Njengoba kade sikhuluma indaba yokuvuka kwedlozi kumuntu, yinto nje bakwethu enjalo, usuke ivuka wena ekhuluma ngaleyo nto efuna wena umuyekise yona. Lezi zinto bakwethu sikwedinga ukuthi zihlalelwe phansi, ziyekiswe labantu. Yiyo lento edala ukuthi baze bathi abantu hhayi umsamo wethu thina kuthiwa wonakele, hhayi kuthiwa idlozi alikho, hhayi kuthiwa cha bobo. Basuke mabe ukuthi akugangwanga ngabo, bathwetshulwa, basuke belibele lezi zinto nina enizenzayo futhi nakunina othola ukuthi aniboni. Mase kuthiwa thina kuthiwa nje sohlupheka sezesife, engazi ukuthi izinto ayiqondile kahle lapha ekhaya. Uyabona nawe ukuthi cha suke fanele nenze kanje. Nina ninodwa, hlalani phansi nihlanganise indlela yokuthi niyekise laba bantu uma ngabe kade bephuza. Uma ngabe kuthiwa wena ushadelwa umakoti kusasa kujolele, bheka isimo esenzeke emuva, ulungise leyo nto ngoba mhlawumbe ngenzeka ukuthi yenzeka kumkhulu wakho thizeni. Uma ngabe kuthiwa wena ulobola unkosikazi ugcina ungamshadile, uhambe ney'nkomo zakho, bheka emuva khona umuntu ofuna wena umlungisele umqedelelele lokho. Uma ngabe anizwani ninodwa,
hlalani phansi. Iyona ndlela yokulungisa umsamo. Ayikho indlela yokulungisa umsamo ngaphandle kokuthi abantu abaphilayo bona bebodwa mabaqale bahlale phansi bona bezwane ngemimoya yabo iqonde ithi ngqo. Besiqonde isimo abasiphilayo la ekhaya ukuthi isimo esiphilwa yithina isona sipho esisiphiwa abantu abangasekho ngoba bekhala izinyembezi zalokhu kuhlupheka abakufakalana. Yingakho uzothola ukuthi kwenzeka leyo nto kulelo gceke. Hlalani phansi niyibone ukuthi ake sizame-ke ukuthi siyekise laba abantu-ke. Zikhona-ke bakwethu izindlela ezokwenza kanjalo. Angikhulumi ngalabantu uthola ukuthi umuntu uphuza nje uma ekhumbulile. Angikwazi-ke lokhu ukuthi isimo kanjani. Kunabantu unomphela bengami ikhaya libe yinto nje ehlakazekile, kube yinto ikhaya lize lingabi nasithunzi. Suke ufake umuzi mawunjalo nedlozi-ke bisuke lifa makunjalo. Lonto kusofanele-ke nilungise. Ngiphinde futhi uma kwenzeka ukuthi umuntu uhambe egula, lokugula futhi usalokho kunjalo ngalapho. Uze abantu uzoba lokho kubuya lokhu kugula okufanayo. Hawu nosibanibani wahamba ngokuthi uthi ethi sezohamba bekusala kubamba usibanibani. Ethi mase ethi ehamba kusala sekugulisa lo. Ngobani kufuna ukuthi kuvalwe. Hayi ukuthi kuvalwe kephi kuvalwa uqala emndenini wabo. Angingakhulumi futhi ngize ngichaze isikhathi eside. Noma ngabe kuthiwa edutshuliwe uyakuvala, noma ngabe kuthiwa isikhali uyasivala ukuze singabuye sibuye sisebenze ekhaya bakwethu. Izinto ezenziwa abantu abangasekho ziyavalwa ukuze zingasebenzi egcekeni osuke uphila kulona. Iyona ndlela-ke leyo abantu abangasekho abakhuluma ngayo bakwethu. Uma ngabe kuthiwa awuzwanga kahle noma ngabe kuthiwa unombuzo ofuna ukubuza, ngicela ungibhalele ubuze ngibe sengiyakuphendula. Ngiyenzela ukuthi ngingakhuluma isikhathi eside, ividiyo igcine isiba yinde kakhulu. Okwanamhlanje ngiyabonga, nisale kahle.